kwesihloko esithi the power in the blood of Jesus. The power in the blood of Jesus. Amandla asegazini lika Jesu. Praise the Lord. Amandla asegazini lika Jesu. Asifunde incwadi ka Exodus chapter number 12 siqale uverse number 21. Exodus chapter number 12 siqale uverse number 21 egameni lika Jesu. Zofunda ke ama scriptures ay 3 noma 4. Sizofunda Exodus chapter number 12 verse number 21. Sifunde Genesis chapter number 22 verse number 7. Bese sifunda John chapter number 1 verse number 29. Bese sivala ngoMatthew chapter number 26 verse number 27. Why ngifisa cross reference bazalwane ngifisa sibheke two scriptures from Old Testament bese sibheka two scriptures from New Testament. Praise the Lord. So naso ihlanganisa le ukuze ungagcini usala kwi Old Testament kanti sekufika uJesu. Amen. Ngiyacela ukuthi ungagcini usala kwi Old Testament kanti sekufike uJesu. Praise the Lord. Ingakho iBhayibheli ngiye ngithi it's a progressive revelation. uNkulunkulu uma embula kwi Old Testament akafani noma esezimbula kwi New Testament. Praise the Lord. Uma operator kwi Old Testament akafani na kwi New Testament. That's why it's a progressive revelation. Uyazambula usuku nosuku. Praise the Lord. Ingakho mawufunda iBhayibheli lithi ingelosi njalo what do you call it? A second manje ziyabheka phansi zithi ziyamqalaza hayi usehlukile baphinde minutes noma second but bayambheka usehlukile futhi ngoba uNkulunkulu onamandla onke ongeke ukwazi ukumcontainer nokumconfirma. Praise the Lord. Hallelujah. Ingakho ke namhlanje ngiyacela sifunde egameni lika Jesu the book of Exodus chapter number 12 verse number 21. Verse number 21. Mose sebiza amalunga akwaIsrael wathi kuwo hambani nizithathele amawundlu ngokwemindeni yenu nihlabe iPhasika. Verse number 22. Nothatha isithungu seyisophi nizicwilisele egazini elisemcengezaneni nibheke ikhothamo nezinsika zombili zomnyango ngegazi elisemcengezaneni. Akuye kuphuma umuntu emnyango noma waleyo ndlu kuze kube sekuseni. Verse number 23. Ngokuba uJehova uyakudabula kuyoshaya abaseGibhithe nanxa ebona igazi elisekhothameni nasezinsikeni zombili uJehova uyakudlula kulowo mnyango engamvumeli umbhubhisi ukuba angene ezindlini zenu ukuyobulala. Verse number 24. Niyakugcina lento ibe ngumthetho kuwena nakuwo amadodana akho kuze kube sekupheleni. Kuyakuthi lapho senifike ezweni uJehova azokunika lona njengesithembiso sakhe niyakugcina inkonzo yakhe. Verse number 26. Kuyakuthi nxa abantwana benu beshokini bethi iyini lenkonzo kithi na noma kini na nithi kungumthetho noma kungumhlatshelo wePhasika lika Jehova owadlula kuzo izindlu zabantwana bakaIsrayeli mhla ebulala abaseGibhithe ezophula izindlu zethu abantu bakhothama bakhuleka. Bese sifunda Genesis number 22 egameni lika Jesu. Genesis number 22 ngoba ngifuna ukuthi sivele nje sihlanganise yonke egameni lika Jesu. Amen. Genesis number 22 verse number 7. Uyisaka wathi kuAbraham uyise baba yena wathi ngilapha ndodana yami wayesethi bheka nanku umlilo nezinkuni kepha iphi imvu
yomnikelo ezakushiswa na. Verse number 8, Abraham wathi uNkulunkulu uzakuzibonela imvu yomnikelo ezakuhlatshwa noma ezakushiswa ndodana yami. Bahamba bobabili kanye kanye. Ngifuna ubambe le ethi iphi imvu yomhlatshelo, kodwa besethu baba uJehova uzakuzibonela imvu yomhlatshelo. Bese sifunda New Testament, John chapter number 1 verse number 29 egameni lika Jesu. John chapter number 1 kube nje verse number 29. Ngangomuso wabona uJesu eza, wathi bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ngicela ubambe kunewundlu ku chapter number 22 verse number 7, kunewundlu Exodus number 12 verse number 21 to 23, bese sigoqa ngo Matthew chapter number 26 verse 27. Matthew uthi 26 verse number 27. Wayesethabathi sinkwa wabonga wabanika wathi phuzani lokhu nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwane elithulelwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Verse number 29. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayi kusiphuza kulesi sitsha somvini kuze kufike lelo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni noma sisisha kwenzekeni bazalwane embusweni kaBaba. Praise the Lord. Singawavala amehlo. Uyinkosi ungoNkulunkulu ngamandla, izwi lakho lingokuphila lidalo ngekho kube khona uNkulunkulu onxele liphula imisedari Cypress yaseLibanon imithe emkhulu qhakeza amadwala lingokukhanya liyisinkwa egameni lika Jesu. We thank you Lord. Amen. Bazalwane la ngifunde ama scriptures noma ngizokubiza amavesi amaninganyana, kodwa uExodus, uGenesis, uJohn bese kuba uMatthew. Ngifuna unotice ukuthi kufike kube uGenesis in the beginning, bese kuba uExodus omlandelayo, bese kuba uMatthew maqala incwadi zabapostoli, bese phinde kuba uJohn mase kuvala incwadi zabapostoli, bese kuqala izenzo act la sekuthulwa khona umoya ingcwele. Praise the Lord. Mhlawumbe uzobuza why umfundisi engathathanga ama Hebrews or Hebrew chapter number 1, number 2, number 3 la khona kukhuluma khona ngompriest omkhulu odabulile amazulu. No, ngithe ake siqale lapha kuJesu besakhuluma ngaye kodwa engakahlatshwa, kodwa esavela njengewundlu, kodwa bebona iwundlu leli esilibiza ngesilwane. Praise the Lord. Mhlawumbe umuntu uzobuza ukuthi why uNkulunkulu emlinganisa noma emfanisa newundlu, ingoba bengakabi isikhathi sakhe sokuthi ambulwe. Praise the Lord. Now lithi iBhayibheli, mhlambe ngizokwenza nje a quick background egameni lika Jesu. Why sikhuluma ngewundlu lika Jesu noma iwundlu elinguJesu? Uyakhumbula ukuthi ngale ngathi uNkulunkulu exabana noma kuba nengxabano yena noAdam. Wathini uAdam? Wathi lo onginike yena uyena ongikhohlisile. uNkulunkulu ubangela ndaba ukuthi ubani wenzeni. Into abanendaba nayo ukuthi irelationship yethu isibreakekile. Ngamanye amazwi senidinga noma senidinga igazi elizobuyiselwa noma nibe igazi elifana nelam. Anisenalo igazi elifana nelam. Nina senithatha igazi lesitha uSathane. Ingakho ngizokhuluma later la sesibuka khona ukuthi uAdam noEva badla, and then uJesu mayesebuya uthi lokho kungumzimba wami negazi lami, uthi idlani ngoba yonke into enayenza nadla
ukuze mase ngizo restore kumele nidle ukuze le ento engizoyidla izofike ithile nalento enayidla eyanihlukanisa nami. Oh hallelujah, oh hallelujah. Now usethi ku-Adam mawufunda iBhayibheli u-Adam usethi uNkulunkulu sebethi sizibona siyinqunu no aniziboni niyinqunu kodwa nibona ni disconnected nami ngoba uma seni disconnected nami nizobona ubuze benu. In other words nizobona ningaqualify, nizobona ni condemned ngoba vele sekuvela ukuba umuntu kanti nina beniphila ebuNkulunkulwini akusho ukuthi beniphila kwelikamoya nifihlwe inkazimulo kaNkulunkulu ngoba iyafihlana inkazimulo kaNkulunkulu iyalifihla ngisihlazo inkazimulo yakhe ngoba masikuye uma sikuKristu sife naye savuswa naye akusho ukuthi konke kwamahlazo ethu kufihlwe inkazimulo yakhe mangasuka inkazimulo yakhe singabona ubuze bethu. Oh bazalwane, awufuna ukushumayela usethu uNkulunkulu no kuzomela nginimbathise bazama amahlamvu wathi batholakala ukuthi amahlamvu akekho pleased uNkulunkulu. Oh hallelujah. Wayese uNkulunkulu noma kungaspecifyanga clearly ukuthi wabambathisani kodwa sizwa kuthiwa basebembethe into engathi isikhumba. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi umhlatshelo woqala wenziwa uNkulunkulu wazenzela yena wahlaba imvu wabambathisa bambatha hayi ngoba wayefuna isikhumba kodwa wayefuna igazi elizopliza yena ngoba akukho kunye esingakwenza ngaphandle kokulalela uNkulunkulu ukuthi yini emplizayo. Yo, now that is uGenesis. Then uma ukhumbula abantu abenza imhlatshelo noma abasebenzisa imbuzi nenkomo nenkukhu no babengalahlekanga kodwa ilahleke la sebehlabela. Angisiyabona ke angisiyabona uNkulunkulu ubenikeze umpristi omkhulu bekuwumpristi obenelungelo lokuthi athathe imvu noma athathe inqama noma athathe imbuzi ayi bese eyilethe altare kodwa uNkulunkulu bengadingi yona kodwa ubedinga igazi layo ngoba ilona belimpliza. Ngamanye amazwi iBhayibheli lithi uKristu efihlwe esilwaneni ukuthi ngelinye ilanga uKristu uzokwambulwa esesiphambanweni. Ingakho bezwakala bethi mawufunda iBhayibheli lithi umpristi wayefika ngene bese ethatha igazi bese lichela endaweni engcwele bese uJehova ezwa iphunga elimnandi legazi. Lelo gazi by the way lithi iBhayibheli belihlatshwa iwundlu elingakaze libe nesiqi ngoba namawundlu esiwahlabayo manje sesihlaba noma iliphi iwundlu kodwa ngizothi namhlanje uJesu efihliwe namhlanje sizomabhula ngegazi lakhe. Oh hallelujah. Bekuba umpristi bekungabe unzuza nje unzuza usewumpristi kuphi manje ngoba umpristi uqotshiwe unengubo ayigqokayo unendlela afana performing ngayo ama duties asethempelini unendlela uNkulunkulu umordainile umanointile ukuthi abe umpristi ozophatha iwundlu aliphathwa nombani iwundlu malizohlatshwa kunendlela elihlatshwa ngayo kunendlela ekuchelwa ngale la lihlatshelwe khona ngoba linomsebenzi elizowenza alizile kuNkulunkuluwana kodwa lize kuNkulunkulu kodwa ubefuna igazi. Number 3, the blood and the altar. Igazi altare belisymbolize ukuthi
nompriest akakwazi ukungena engaliphethe igazi ngoba igazi kumele liyomkhulumela yena kanawo amandla ingakho kuthiwa letha imvu engenasiqi ngoba wena mpriest uzala uAdam noEva uAdam noEva sayaqabana ensimini yase-Edeni ngamxosha kodwa ngase ngenza amamenzi ukuthi ukwazi ukungena endaweni engcwele wadinga igazi lemvu ozongena ngalo ingakho umpriest uma ezongena phakathi beke aboshwe ngamaketha ngenyaweni bese kuthiwa phatha uhamba uyongena mawufike wathi uyangena bathi hayi you are not worthy ungena ubefika fele khona bese yadonswa kuthiwa ukhona ufuna ukungena ngcono ngoba bekungena lo ophethe igazi lemvana basele siyaphasikeni sipheke khona hayike sengiyavala ke hawu sengiyavala but nekuse introduction kanjani manje hawu kahleni bazalwane asihlanganiseke nama scriptures o4 ke bese siyavala now ke baseGibhithe ke manje baseGibhithe uNkulunkulu uba sekhona for some reasons so ikhuluma ngelinye ilanga leyo ngoba wayeshila ukuthi after 400 years you are coming out ingakho the book of Exodus uma be interpret bathi Exodus, you are coming out. Niyafuduka, niyaphuma. In other words, okungenzeka along the way niyohlangana nesivumelwano esisha ngoba lesesidala siletha ukufa kodwa lesi engizonika sona siyoletha ukuphila kuze ukuphila nje kodwa kuyoba nokuphila okuphakade kodwa manje inkinga esinayo ukuthi lezi mvu ngoba ziyafa zingabe savuka kodwa ikhona imvezayo ezothi mayilenga ezothi mayifa kodwa bese iyavuka bese ithi thuna nginqobile isiphambano nesono nokukhula ngikunqobile egazini lami awu bazalwane sabathi uthi Mose usho uNkulunkulu uthi Mose tshela abantwana baIsrael ukuthi yonke imndeni mawari mamumfundisi engibe nayo ukuthi umethi uNkulunkulu yonke imndeni ongenalo wenze njani iwundlu nakho-ke la ishintsha khona ongenalo iwundlu wenze njani ngoba kuthiwe thatha wonke umuntu akushiwo ukuthi thathani iwundlu elilodwa kodwa kuthiwa wonke umuntu akathatha iwundlu bese ethatha igazi lalo bese libheka lapha kuma-doorpost noma laphaya ekabheni ukuze uma sekudlula uNkulunkulu nengelosi yokufa kodwa athi mayebona igazi avela abona ukuthi la kukhona abantu bami as long as usesendlini enegazi likaJesu you are safe as long as usakholwa kusekhona igazi likaJesu you are safe ngoba egazini likaJesu kukhona amandla kukhona amagunya kukhona ukunqoba kukhona ukuphila nokuphila okunguna phakade awu bazalwane lithi iBhayibheli ebusuku remember ngama sayikhuluma next time le ye pass over we are passing over ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu kungenzeka leli wundlu elihlatshwa manje noma enwahlabayo emaningi kuyoba khona elilodwa iwundlu elizayo eliyohlatshwa kube kanye make lahlatshwa kwakanye siyobe sesithi inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda ihlumela likaJese umafunga ngajiki indoda ehamba nawe engadingi emhlatshelo engadingi ekuhlatshelwa engadingi ekushiselwa engadingi uphinde uye nayo imbuzi uthi Jehova ngikhuluma nawe engadingi ngisho inkomo uthi ngikhuluma nawe kodwa uvele ume ngokukholwa egameni likaJesu waseNazaretha uthi wena esiphambanweni waba umnikelo opheleleyo I come before the throne of grace with boldness ngoba ngime ngegama lakho igama lakho lingumhlatshelo opheleleyo mangiza kubaba uNkulunkulu ngidinga igama lakho
uyalibeka kuma doorpost. Number 1, uma selihlatshiwe kunendlela futhi abagcoba ngayo. So ikhuluma le ye bayibiza ngesizwe bathi hisopi. Bayithatha bachela bayafaka. Kodwa into ebedingeka iyodwa ukuthi mangibona igazi ukuthi khona bana I don't have a problem. Kodwa into engifuna igazi mangilibonile. Ukuthi kwenzekani ngaphakathi okwamanje anginayo inkinga. Kodwa mangifice kukhona igazi. Ngoba iplan yayithi la ngingalifici khona igazi kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Kodwa la ngifice khona igazi ngiyodlula ngoba la khona igazi kuyobe kuyisymbol noma kuyobe kuyisign ukuthi ingane zami ziphakathi. Oh hallelujah. Ngamanye amazwi igazi lika Jesu brings salvation. Igazi lika Jesu liletha insindiso ephelele. Angazi le si ivela kuphi ngazi ukuthi abasindisiwe ama model C then abakholwayo nje no ngazi ukuthi bona hayi no abakholwa ngempela. No insindiso ivezwa la abazange bambathe lutho, abazange benze lutho, abazange bashise lutho, abazange baphathe lutho. Kodwa into ebikhona iyodwa bekudinga wonke umuntu abe negazi lika Jesu, abe negazi lemvana endlini yakhe. Ngizomemezela ekseni egameni lika Jesu waseNazaretha that we are saved by the grace of God. We are saved by the blood of Jesus. We are saved ngegazi lemvana. Akukho kunye singakwenza, akukho esakwenza, akukho esazokwenza. Wakwenza konke esiphambanweni. We walk by faith, not by sight, because yena uphelisile eCalvary. Manje angifuna usaklishe. Angifuna usaklisha kuqukula insimbi. Azekho insimbi equkulwayo ukuthi yazi insindiso. Yazi ukukholwa. Uvuma ngomlomo. Ukholwa ngenhliziyo. Kube ukukholwa. And your name is written in the book of life. Ngoba iwundle lahlatshwa kuhlatshanga mina, akuhlatshanga somebody else. Yilona iwundle lisho njalo lithi your name will be engraved esandleni sakhe ngoba kwahlatshwa yena akuhlatshanga omunye umuntu. Number 2 abazalwane. Oh hallelujah. Igazi lika Jesu lisinikeza authority and deliverance. Hawu ngicela ukisho le bazalwane. You know, uma ungalazi igunya lakho uzo end up udlala amahumusha la ngaphandle. Ngicela ukukutshela. Ningayi record le. Uzo end up bekutshela ukuthi ugogo wakho uzuyahlela. Kudinga ukuthi ulungise umsamo. Uthi awulungisa sekuthiwa sekuza ukhulu manje nawe uyahlela. Uthi usabheka ukhulu kuthiwa sekukhokho. Bese ungazi ukuthi ngiyofika kanjani kuAdam noEva ukhokho wethu sonke. Ngiyofika kanjani khona. Okusho ukuthi ngiyoloko nje ngithi ngiyalungisa kuze kuphele kona. Kodwa ngicela ukukutshela ukuthi igazi lika Jesu ilona elilungisayo. Igazi lika Jesu malike lafika livele lilungise. Igazi lika Jesu malike sahlaba nje iwundlu elahlatshwa eminyakeni eyadlula namanje lelo gazi lika Jesu lisenamandla. Awakaphela amandlalo, awakupheli, awasoza phela. Uma lithi iBhayibheli sinompriest omkhulu odabulile amazulu o-understanda zonke inhlupheko esidlula kuzona nobuthakathaka ekudlula kubona. Kodwa into esima ngayo igazi lika Jesu. Simngalo bazalwane. Angibingelele my bishop egameni lika Jesu. Praise the Lord. Now, number 3, the blood of Jesus made us right with God by faith. Igazi lakhe yilo esilenza sibe righteous. Akukho ekumele sikwenze ukuze sibe right ngoba we are already right. Actually
it's a given because igazi lakhe selakwenza konke laqeda, meaning that whoever noma you feel like you don't qualify, akudingi ukuthi qualify, you are qualifying because igazi lika Jesu qualifies you. Igazi lakhe liphelele, alikho elinye eliyophinde lihlathe. uJesu ngeke ahlathe kwesibili, ngeke ahlathe kwesithathu, ngoba ukuhlatshwa ngalesa sikhathi kwakuse Old Testament, kodwa mase manje sithi uJesu wahlatshwa waphelele. Unegunya. Hawu bazalwane, ngicela ukusho kanje. Webazalwane, uma uphethe igazi lika Jesu awusadingi ukuqiniswa, vele uqinile. Akukho sokudinga ukuthi uqinise, ngoba lokho okwakubaqinisa kwahluleka, kodwa igazi lika Jesu selikunikeza authority noma igunya lokuthi uqinile. Mangithi uqinile, athi bayibhala athi ngiyanyathela inyoka, athi ngeke zibulale, athi niyabambofezela angeke athi ngisho ukubulala ngiyakuphuza, athi ngeke nife, ngoba lento enayidla eyigazi lika Jesu nena ikholwa seninamagunya egameni lika Jesu waseNazaretha. Awusayidingisha intambo ezothi ayangiqinisa, ngoba vele wena usuqiniswe emazulwini, lento ayisadingi ibonakale ngaphandle, isingaphakathi kuwe, isiyayilwela, isilwela wena, ilwela ingane zakho, ilwela abantu bakho, ikulwela emsebenzini, ikulwela emphakathini. Awusadingi nokufaka ikhonkwane, ngoba wena isikhonkwane. Make kwafika wena, ikhonkwane zonke ziyabhawa, ziyaguqa, ngoba igama lika Jesu waseNazaretha linikeze wonke amandla emhlabeni, lanikezwa amandla ezulwini. Awusadingi. You know, khona something called isongane. Ukomile. Ukomile abuntu muhamba uthi ukomile. Uthi uyezwa kuthiwa yebo kade ekomile. Kodwa bamshayile sithi ibhande likhona, kodwa ekomile. Bazalwane, mina ngizokutshela, uze kuthiwa unebhodlela lakhe emqaleni, kuthiwa ngeke adubuleke, kuthiwa isikhokho esaziwayo, kuthiwa unamandla. Ngicela ukukutshela iyodwa into enamandla ngaphezu kwawonke amandla angaba khona, igama negazi lika Jesu. Yilona esigoma ngalo, yilona esifasa ngalo, yilona esibheha ngalo, ngoba simngalo. Bazalwane, the blood of Jesus sengiyavala. Igazi lika Jesu li break every chains angaba khona. Bazalwane, hayi ngeke bona mfundisi uNzuza kusomele ulungise into zakhe ekhaya, ngoba engazi ukuthi ziboshiwe. No, ngicela ukukutshela ngathola amandla asegameni lika Jesu, ngathola igazi lika Jesu elinamandla. Mangeke ngahlangana noma yini engaba khona ekuthiwa iboshiwe, uma ethi uJehova eningibophe emhlabeni, athi mina ngiyakubopha, athi enikhulule emhlabeni, athi nami ngiyokhulula. Okusho ukuthi akukho okwazi ukungibopha, akukho okwazi ukungibamba, akukho okwazi ukukhulunywa bese kuyangidestroya, akukho okwazi ukwenziwa noma ngabe kuthiwa kwenziwa ubani egameni lika Jesu waseNazaretha, noma ngabe kuthiwa khona inyanga eyaziwayo ebisibaqedile. I don't have a problem, ngoba igazi lika Jesu linamandla, liyaphila. Bazalwane, sesiyavala. Baphuma eGibhithe bahamba. Ngifuna sivale ngayo John 1:29. Usethini ke? Usethi nanti undlu liza. Oh hallelujah. Usethi hawu besikade sisafihle noma kuse isithunzi, but is it a shadow? Bekusabonakala nje iwundlu, kodwa lingambuliwe, kodwa usethi mayelibona
ngicela ukumemezela kukhona izinto ezithi uma zibona igazi lika Jesu kuwe bese ziyabhawa. Kunezinto othi uma uyikhomanda ngegama lika Jesu bese ziyaguqa, ngoba thina noma ngabe kuthiwa khona umuntu oqhelayo asithathi into ebambekayo kodwa siqhela ngegazi lika Jesu waseNazaretha. Sirawunde emakhaya, sirawunde ezindlini, sirawunde emakamereni, sithi ngegama lika Jesu siqhela igazi kule ndawo. Wonke amadimoni angaba khona ayabhawa ngegazi lika Jesu. Awekho amandla ahlula igazi lemvana, awekho amandla ahlula igazi lika Jesu. uJohn mayesembona uthi nanti undlulisa. uJohn unesambulo, ngiyambona uJohn ube busy kuhlatshwa izimvu, kuhlatshwa inkomo, kuhlatshwa imbuzi, kodwa mayebona umuntu kodwa yena ubona iwundlu kuye. Oh, praise the Lord. Uthi ngiyabona ukuthi uJesu, kodwa mina ngisabona uJesu, sengibona iwundlu kuye, sengibona igazi lakhe lihlukile, sengibona lingasafani nelembuzi, sengibona lingasafani nelenkomo, sengibona kuphela ukuhlaba njalo kodwa nanti elizohlatshwa, naleso nqoba ngalo, naleso phila ngalo iwundlu.